Lezi ndaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo kubingelele embukeli ake sibheke lezo ndaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. I-I-Apemo ifuna kubuye isikhathi Sewashi.Kwethulwe Olokusiza abafuyi sesingundinga sithebeni saguga esadilizelwa indlu. Sikwamukele indaba yenze 1KZNTV. Umholi weqembu I-Apemo uVikizitha Mlotshwa uthi uhulumeni kuzomela abuyise isikhathi Sewashi kwizindawo zokucima ukoma ukuze kuzoncipha isigameko zokubulalana kwabantu. Umlotshwa usho lokho kwisithangami sabezindaba besibanjelwe eThekwini njengoba bebezophakamisa ukuthi umengameli kuzomela nxaphezela imindeni yabantu ababulawe eShell House eGoli ngonyaka ka1994 ababesola ngokuhlasela ikomkhulu le-ANC langasesikhathi. Kulesithangami umholi waleli qembu uthi sebebhalela umengameli uSiril Ramaphosa ukuthi bafuna nxeshezwele imindeni yabantu abayi-19 ababulawa ngomhla ka-28 kuMarch ngo1994 ababemasha ngaphandle kwebhilidi iShell House eGoli okwayikomkhulu le-ANC ngaleso sikhathi ngoba besolwa ngokuthi bazohlasela leli bhilidi. I-Apemo sithi ke asisuke kumele lolu daba ngoba umuntu singaboshiwe isilonda siyabhipha ngaso sonke isikhathi. Yiko ke sisukumile sathi asibhalele umhlonishwa umongameli walelizwe ngoba uyena unobhala jikelele we-African National Congress ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi kukhishwa isinqumo sokuthi akudutshulwe kubulawe laba abantu ababemasha bebashela amalungelo abo njengamaZulu. Uthi ziningi isigameko esihlonishwa izenza ngesikhathi sakudala okula kwakushona khona abantu kodwa saseShell House sona asinakiwe ekubeni kunemindeni eyasala ingenabo baba ngenxa yaso lesi sigameko. Uma ubheka inamba yabantu ababelimele lapho bancane kunalabantu abalimala abayi-19 abadutshulwa ababulawe eShell House. So ke ingakho sithi abafelokazi abanikezwe okumthoba inhliziyo bese bakhelwa nemizi ukuze bakhulise lezi ngane ngoba bashiwa abayeni baba babesuke la beyosebenza eGoli bafike babulawa. Kanti okunye okuvezwe ilomholi uthi umengameli wezwe kuzomela abuyise umhlaba khefu ngenxa yokwanda kwesigameko zabantu ababulawe le endaweni zokucima ukoma. Njengokuthi sibuka ukuthi akuvalwe ngo6 njengezinye izitolo ngoba akekho utshwala biyabulala abantu yini ezohlalelwa lapha ngoba kuzodutshulwa abanye manje seyiqalile lento fika abantu beyiphuzela badutshulwe bafe bengenacala bebeyophuzela. Uhulumeni uhlula ukuvikela labo bantu amaphoyisa wekha waqashiwe imoto eziteshini azikho. Yini ke fanele sihlalele ukuyibheka fanele sithu ngcono uhulumeni akavale azalungisa isimo sakhe sokuthi abantu bazophepha. Le nhlangano kumanje isezinhlelweni zokwenza amalungiselelo okungcwaba kabusha abantu ababulawa ngesikhathi zama-80s baseBergville ababelwela ukuthi umthunzi wezinkukhu udayise ngokusemthethweni. Kude bohosibisi eThekwini. Kwethulwe ngokusemthethweni uhlelo lokulekelela ngendawo somabhizinisi abafuya Isikhathi kanye nezinkukhu. Usifiso Mnyeni we-Agriculture House okuyinkampani eyasungulwa abasebenzi abadilizwa iRainbow uthi sikhulu isidingo sosomabhizinisi abazogxila emkhakheni wokuzalanisa imfuyo efana nesikhathi njengoba bekuthola kunzima ukuzithola zisencane ngenxa yamanani aphezulu esithengwa ngawo. Umyeni usho kanjena ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni lolu hlelo oluhle umasipala ithe imali engango-3.5 million wamarandi. Ukudula kwamanani ezikhathi uma zisencane, ukunyuka kapetroli kanye ke nokuswela ulwazi olufanelekile ngezinye zezingqinamba uSifiso Mnyeni we-Agriculture House athi ke zibakhungethe kulomkhakha. Umyeni usho kanje ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokwethulwa ngokusemthethweni kohlelo lokuxhasa amabhizinisi abasebenzi abadilizwa inkampani uRainbow. Siqale sarani trial ngoba izigaba kuleli zinga noma eziningi kangaka
aziziningi kakhulu lapha endaweni eseThekwini noma ngaphansi kweTheku imetro. Sa run trial eyaba successful kahle kuleyo trial ke sesiya commercialize sekusho ukuthi kulokho esikufundile ngathi sirun trial sesizama ke manje ukuthi sikwenze sikhulisa umsebenzi. Ama challenge ke ezintweni zolimo ikakhulu ke igabhini ileyo ukuthi ama prices ayanyuka aphindehle. Yabona nje mayenyukile uthola ukuthi kuba nzima nanokuthi uthole igabhu eduzane ozokwazi ukuthi uyikhulise. Leyo nje i-challenge mhlambe ke makungabheka ukuthi kube khona namafama enza lento ye breeding lokho kungasiza. Ngemuva kokudilizwa kwalabasebenzi uMasipala iTheku wabaqoqa ngenhloso ukubasiza abaqala amabhizinisi abo ukugwema ke ukulahleka kwenqaba emsebenzini. Ubeke usuthenga isakhiwo eKitteridge nalapho ke kukhona inhlobo ezinhlanu zabafuyi kubalwa phakathi ke abafuye eKapa, inkukhu njalo njalo. Ukucinywa kagesi phecelezi i-load shedding kubalwa nezinye zezinto eziphazamisa kakhulu umsebenzi ikakhulukazi kulaba abafuye inkukhu. Kunama ventilation esiwadingayo, kune heating, kunane generator la ngiyacabanga ukuthi mhlambe kusakhona lo monakalo khonyana kodwa ayisebenzi. So for i-backup njoba sinenkinga kagesi ngoba phela mokhulisa inkukhu uyikhulisa ngayo lento uzani lighting makumnyama ukwazi ukudla inkukhu. So lokho okuzokwenza ukuthi masifaka for i-short term ye generator lapha ngaphandle kuzokwenza ukuthi the time ugesi ungekho sikwazi ukuqhubeka nokulukuzwa ukuthi inkukhu zikwazi ukudla, zikwazi nokuthi zikwazi ukukhula ngesikhathi ngoba makungekho lokho zikhula ngendlela engeyona le fanele si reach isikhathi saso ukuthi sikwazi ukuthi sikhiphe. So for i long term amasola lokhunza lawa afakwa la ngaphezulu for ugesi nawo siyabona ukuthi nawo angasiza kakhulu since ugesi ubuye ungabibikho. So for wona azosave kakhulu ngoba no petrol kunzima kakhulu izinto ukuthi uyithole kalula. So from lokho namagesi ukudla njengoba iminyango kahulumeni ilekelela osomabhizinisi ikakhulukazi abasafufusa nalabo ke babantu abampisholo. Abomnyango wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya baphonsela inselelo omasipala abaqashise osomabhizinisi eindaweni zabo ukuba ke babuyekeze imigomo yalezi ivumelwano njengoba ke bethi zibuyisela emumva iningi lamabhizinisi. Into lease agreement, because I think that's one of the issues that we are still dealing with as a department with some of the cooperatives that are within this facility. Ukuthi uMasipala mhlawumbe uyibuka into yokuthi i-lease agreement iba itheme ngakalani, because that is another factor that contributes into evaluation yethu when we are assessing a business. Ukuthi mhlawumbe uMasipala will get to a point where they say they are no longer interested in renewing, yet we have invested so much in that business. So we Indaba KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Sasiphenduke uNdingasithebeni sagugu esineminyaka engama-73 sakuwa-31 ezinqoleni ngaphansi kwamasipala iRainkonyeni uNtomfuthi Mkhwanazi njengoba adilizelwa umjondolo wakhe ehlala kuwo ezinyangeni eziyisithupha ezedlule ngethemba lokuthi uzokwakhelwa indlu entsha umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni. Lona wesifazane uthi usephila ngokuquba komakhelwane ngenxa yokuthi akanayo indlu yokufihla ikhanda. Ekhuluma nezo lezindaba uthi ukwesaba kakhulu ukufica ukufa angenalo ikhaya njengoba ehamba ehlala. Owesifazane wasezinqoleni eMbeni kuwa-31 wadilizela umjondolo abehlala kuwo kwathi uzokwakhelwa indlu. Ekhuluma neziko lezindaba uNtomfuthi Mkhwanazi uthi sekuphela izinyanga eziyisithupha eqhubeka kwamakhelwane kanti into yesaba kakhulu ukuthi uma ngingafika ukufa kungenziwa njani njengoba engenalo ikhaya. Manje ngizocela ukwakhelwa ngendlela engihlele kabuhlungu ngayo, engihleli emzini womuntu ngicelelisile impahla zami ziyanethwa eminyango. Angazi uba ngimakwana makufika ukugula ngizokwenza njani, ngizofela phi, ngiyogcitshwa phi ngoba phela ngiqaqisiwe la igogogo lami bathi bazongakhela manje abakangakheli ngisalindileke bathi angilinde angizazi ngiba ngilinde into ethini. Ngihleli kwaSigobela la ngihleli khona noma kuyanetha nakhona indlu iyanetha ngoba phela seyindala nakhona iyanetha indlu kodwa ngibele ngigudlukele ecaleni kunqamuka imvula
ngibuyele la bengivele ngilele khona. Ukhansela wakuward 31 uthi kubaphatha kabi bengubuholi bomphakathi ukuthi kungaqhubeki ukwakhelwa kwagogo indlu. Uthi usenze yonke imizamo ukuthi kwakhela ugogo kanti nokhansela waphuma naye wayenza imizamo kodwa wangaphumelela. Ukhansela obekhona uzame konke akukho angakwenzanga ukuthi ugogo umkhanazi akhele umuzi kwangenzeka. Ngithe sengithatha over nami ngaqhubeka lathi qhubeka khona ukhansela omdala. Ngathola ukuthi indlu yagogo si-approviwe ukuthi angakhelwa. No service provider kuyena usonkontraka ozokwakha naye futhi waqokwa ukuthi azokwakha la. Kodwa kuze kube manje angijoba nibhekile nje gogo bekhona ngisho islaphu. Le site njengoba nibona ivule kanje bangicela usonkontileka waqoqa ukuthi ucela kuvula isite ngoba isite yayincane. Ubese veza ukuthi ngokubona kwakhe izinto zibhaje kusonkontileka owayeqokwe umnyango wezokuhlalisa kwabantu esifundazweni ukuthi enze umsebenzi wokwakha. Ugogo benomjondolo benawo la ehlala kona. Owawudiliza ngoFebruary ngoba ethiwa sebefikile labo osonkontraka ethi uzokwakha wadilizwa lo mjondolo. Kuze kube namhlanje na ke kunje. Ugogo uhlala la kaSigwebela kwa next door. Nakhona isimo sakho nasikho right kodwa abamchuphisile ugogo. Sengikhulume noHuman Settlement kwabile wonkakathi. Urenkonyenso sokhulume noHuman Settlement kwazulu wonkathi kodwa ayikho into eyenzakalayo. Indaba ibhajwe uma besho ibhajwe kumuntu abamqoka usonkontraka ukuthi azokwakha. Ongakhike manje. Gogo uhleze eminyango akuyena yedwa. Khona nomunye kuthiwa ukhumbuzile wakacela. Isimo esifanayo. Ogulayo kumanje ongahamba noma yini emhlabeni inkosi mangabe imthatha ezomthathela emzini womuntu. Nakhona into efanayo isite ngayivula njengoba beshilo urenkonyeni wayivula isite wenza yonke into ababeshilo wavulela neaccess road wenza yonke into kodwa umakhi dololo. Ukhulumela umnyango wezokuhlalisa kwabantu esifundazweni kwaZulu-Natal uphawule kanje ngalolu daba. Sebaqeda la izinto ziningi khona sebezonyuka beze ngawogogo mhlawumbe in 2 weeks time bazobe sebekhona kagogo sebakha khona lezi zakho ngoba kule award ka ward 4 bezu4 kanti ngala izansi kwaXolo beziningani izindlu khona. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisezinqoleni embeni. Usadunguze bomnyameni umndeni wakwaMngunongo enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal emva kokuba umlisi ozibiza ngomelaphi wendabuko enyamalale nengane yentombazane neminyaka eyi-15. Umalume womntwana uBhekzenzo Mnguni uthi bahlalele ovalweni kwazithi esikhathini samanje kudla ngesihlava sokubulawa kwezingane. Elakuleli libhekene nesihlava sokubulawa kwabesifazane kanye nezingane kwimanje umndeni wakwaMngunongo enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal uhlalele ovalweni emva kokunyamalala kwengane yentombazane eneminyaka eyi-15 neyahamba nozibiza ngomelaphi wendabuko wayefike kuleli ikhaya. Wakhipha ikhadi. Ulikhipha ikhadi ulwesingaki ulwesihlanu kwase kulesihlanu kuzwa sakube usokwahamba ngalo. Akhipha ikhadi lasebhenki alinika usisi athi usisi fanele avuke kuseni ngesabatha ahambe aye edrobheni empangeni ayothenga. Uma egibelo akushuthi ngempela usisi avuke ahambe. Thina singabantu abazovuka vele nathi ngale sabatha ekseni sihambe kube yimina umshana wami lo lahlekile ebese kuba ke uyena lo mfo. Sizovuka sibe abantu abazohamba belandela usisi ngemuva. Uma kuyasekuseni ukukhuluma sekuyashintsha usehambile vele usisi ngamabhasi o6. Kuyasekuseni sekuyashintsha ukukhuluma usejena no mfowethu ngoba la egcekeni akuzokusala umuntu fanele usale usalulungisa lapha nalapha izinto ezingalungile la egcekeni ebese nami ngithule ngibone ukuthi no ongenza kuqinisile uma sizogcina sihamba sonke kuzogcina kube khona okulekhayo ngemuva so ngicela ngisala kanjalo ke bahambeke nengane bobabili bengabantu abazobuya sebebuya nabazalwane nosisi. Umalume womntwana uBhekzenzo Mnguni uthi sekuphela amaviki amathathu umntwana waduka kanti lona ozibiza ngomelaphi wendabuko bamthola emva kokumuzwa ekhuluma kweminye emsakazo yomphakathi. Lo mndeni uthi uthandazela ukuthi bamthola umntwana esaphila njengoba kubhoka isihlava esibi sokubulawa kwezingane. Umntwana olahlekile umntwana wentombazane ona 15 years eminyaka ofunda eMbuyiseni High School
ufunda grade 8 so senokusaba kakhulu ngoba izwe njengoba selenjena nje asazi ukuthi umntwana la ekhona unjani noma usekhona noma sebemnyukubezile njalo bamnyukubeze ngayo sasikhalela ukuthi kongcone uma ebuye nje ephila lokho nje sesikhalela njengamanje ngoba njengamanje vele sesiwalahlile amathemba ukuthi ngabe vele mhlasimbe vele ukhona sekwenzile kuyena uma nje kungukuthi inkosi yami umphefumulo usabuya uphephile igama lomntwana usine nomvula wakwangema isibongo sakhe. Umndeni unxusa noma ubani ongaba nosizo ekutheni bakwazi ukuthola lo mntwana. Mbukele asithi shuwe itolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenze 1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. I-Apemo ifuna kubuye isikhathi Sewashi.Kwethulwe Olokusiza abafuyi. Sesingundinga sithebeni saguga esadilizelwa indlu. Owesilisa oneminyaka engama-57 wasezinqoleni kwaDlovinga ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uMandlenkosi Hadebe uthi uphila kanzima njengoba ehlala endlini engadilika noma yinini kanti futhi nomazisi akanawo. Ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV uHadebe uthi uhlale isikhathi eside ehlathini waze wathatha isinqumo sokubuyela endlini yakubo. Njengamanje uthi ulala obenyoni njengoba uma kunezivulo ezinamandla uthayela wendlu yakhe uyaphakama. Inzima impilo kowesilisa oneminyaka engama-57 wasezinqoleni kwaDlovinga ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ohlala endlini engekho esimeni esihle njengoba ethi uvalo lwakhe olokuthi le ndlu ingawela kuyena uma kufika izimvula ezinamandla. uMandlenkosi Hadebe uthi kwamphoqa ukuthi abuyele emanxiweni amadala kubo ngoba esekhathele ukuhlala ehlathini. Yebo ngihlala ngedwa anginayo ID anginayo indlu ayama ngohlala lapha ngizamele mina indawo yami lengizohlala khona. Abonke ayikho enye indawo kade ngilala emahlathini mangize ngiphinde lapha kade ngilala ehlathini ngikhathele ukulala ehlathini ngagcina ngiphindile. Ya ngisabela kona mabe kunetha kakhulu iyaphakama ethi yabhawuza ethi uthayela nje iroof ingasuka noma yini ba iyaphakama ethi yaphezulu iroof yasuka manje nami ngisabi kakhulu makubuya imvula enkulu iyawa manje niwela phezulu kwami lendlu lena. Lona wesilisa ohlala yedwa ngenxa yokuhlamukwa umndeni uveza ukuthi uyinhlwa njengoba akhishwa inyumbazana odadewabo nezingane zabo zamxosha ekhaya. Uveza ukuthi uke waba nawo umazisi kodwa wamlahlekela ngesikhathi esasebenza eThekwini. Hlalela nje lapha ngongazwani nomndeni. Ngingazwani nomndeni mangise ngiyohlala lapha ngisebenza eThekwini ngalahlekelwa eThekwini. Manje mase ngibuya angisenayo. Ngisazwana nabashana ngixoxa umshanami ngayama ngohlala lapha ngizamele mina indawo yami lengizohlala khona. Ayikho into engizoyenza uba shona bodade wethu abangithandi abazwani nami abangifuni nala ngiyathele khona. Abanye bayangithanda abanye benza sathi bayangithanda babuye bangangifuni. Siphilisa ngokuthi ngihambe ngimba izizwe zabantu impilo nje. Namanje bengithi ngihambe ngiqoma ngishaya umhlabathi wabantu phusha amabhala cita amagceke abantu yona indlela engiphila ngayo leyo. Umkhulu uthinta ayifisayo njengamanje ukuthi athole usizo lokwakhelwa indlu kanye nokuthola umazisi. Ngiyacela ukuthi ngivezwe isizothi ngakhelwa indlu nokuthi ngilungisele futhi ne-ID ID yami njengoba yalahleka nje. Ngizamile kakhulu iHome Affairs. Home Affairs ngizamile kakhulu base bathi mangifike nomuntu owaziyo umuntu ozongifika eyongimelela. Manje angitholi umuntu ozohamba ayongimelela bana umfowethu uthatha umawa ohlala naye eThekwini hamba naye one way azange baphinda buku. Imizamo yokuthola ukuphawula kokhulumela umnyango wezasekhaya iphunzile. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuzamando sicele
Ngisezinqoleni kwaDlovinga. Izinhlaka ezahlukene zomthetho okuhlanganisa amaphoyisa SAPS, amaphoyisa omgwaqo, onogada nabanye babe nomkhuleko wabo njengabantu abasebenza ngomthetho nalabo bebekhulekela khona ukuba uNkulunkulu abavikele ukuze bakwazi ukuqhubha umsebenzi wabo ngendlela yokuvikela umphakathi. Lo mkhuleko ububanjelwe kwaLoliwe eRichards Bay enyakatho nekamthaniya ngenhloso yokuqhuquzela izisebenzi zomthetho. Amaphoyisa ke ehlanganise izinhlaka ezahlukene zezokuphepha kubalwa ke wonogada kanjalo ke nabanye abaningi bahleleke umkhuleko wokucela kumdali ukuba bavikele ukuze bakwazi ukuthi bavikele imiphakathi abayisebenzelayo. Inhloso nje enkulu ukuthi sizobonga uNkulunkulu sibonga uThixo ngokusivikela while sivikela abantu nathi, because ngalesikhathi sivikela abantu it's about abantu esibavikelayo, it's not about us. It's a high time whereby we have to thank God ngokuthi sibheke thina, not ukuthi umphakathi asizukubheka. Masiqeda ukuyibheka thina kufanele still siphindele kuwona siyobheka. Lo mkhuleko ke ubuhlanganisa ke inhlaka ezahlukene zezokuphepha, kanti futhi ke njengoba inyanga kaNtulukazi yaziwa njengenyanga yamadoda, ngakho ke bagqugquzele ukuba amadoda avikele abantu besifazane nezingane, kanjalo ke nabo besifazane nabo bengabahlukumezi abantu besilisa. Ngifisa kakhulu ukuthi ngingafocus kubantu besilisa ngokuhlukumeza abantu besifazane nabatwana. Ngifisa ukuthi sibe nehumanity, ukuthi umuntu ubhlungu omziswa bona the same pain nawo ngeke uthanda ukuthi uyizwe, kungaba ukuthi uyina noma ibuphi ubulili, because kufana impilo ifana nomgwaqo, two-way road, khona owehlayo khona onyukayo. Therefore into yenza komunye umuntu akungabi into ongeke na uthanda ukuthi iyenzeke kuwena, because makuthi wena umuntu wesilisa uyihurricane ohlukumeza abantu besifazane, ngeke ukuthande kwa wena ukuthi uhlukumezeke. Kufana nomuntu ohlala egwaza abantu ngommese, mhla gwazwa yena uvele ekhale lendlela esabsayo, kanti into asuke ijwayele kwayena ukuyenza, but mhla siyenzeka kuyi kusuke kube ngathi kwenzeka into ehlukile. Ingakho umlayezo wami kubantu besilisa ukuthi abayeke ukuhlukumeza abantu besifazane. Umuntu makuthi seniyabona ukuthi akusahambi, thola ezinye indlela kunokuthi ugcine usumbulala, kunokuthi ugcine usumshaya. Lezi izindaba zo-1KZNTV, mina nginguSamkeliswe Nqulunga, bengiseRichards Bay. Uphiko lilawula izivume zokuthengisa ngotshwala kuleli kwelikamthani KZN Liquor Authority luthe lithatha isinqumo sokuvala izinyanga ezintathu indawo yokucima ukoma esamukelisiwe eseSweetwaters eMgungundlovu ngokuphula umthetho oqinisa ezokuphepha kule ndawo okudutshulwe kuwabulawa kuyo abantu abahlanu kuyona. Ekhuluma nethimba lesindaba ubheki imbanjwa isikhulu esiphezulu kwa KZN Liquor Board uthi uphenyo abalenzile luthole lemphumela. Uphiko olawula izimvume zokuthengisa ngotshwala kwaZulu-Natal lwenze uphenyo ngodaba lwaseSweetwaters. Isikhulu sale nkampani, iKZN Liquor Authority, ubheki imbanjwa uxoxisane nathi ocingweni ngalolu daba. Emva kokuba kwenzeke isehlakalo laphayana eSweetwaters endaweni ebizwa ngokuthi isamukelisiwe tavern and restaurant, lapho khona ekwashona abantu abawu-4 ebalimalana abawu-8. Size uphenyo lethu-ke langaphakathi njenge-KZN Liquor Authority ukuthi nje sithole ukuthi ungabe yonke imigomo eyayibekiwe ehambisana nelayisensi eyayilandeliwe yini, kakhulukazi le ehambisana nezokuphepha. Lesithole khona ukuthi u-license holder akazange alandele kahle ama-security measures akwi-security plan, ngoba ngenkathi enikwa i-license one of the conditions was that i-security plan bakufanele i-implement. Umbanjwa uthe bathole ukuthi ezokuphepha zazingaqinile ngosuku lesigameko. Sitholile ukuthi ngalobu suku besehlakalo babekha abantu ababeseshwa ukuthi abaphethe ikhali, nakho kwakwazi ukuthi kungena abantu basibedubula abantu ngaphakathi. Sibe sesithatha isinqumo-ke sokuthi sisuspend i-license for a period of 3 months noma until u-license holder enze sure ukuthi wa-implementa wonke ama-security measures, including ezinye ama-security guards azosesha abantu abangena ngaphakathi endaweni yakhe. Uqhube wanxusa nabanye osomabhizinisi abakulemboni
ukuba baqinise ezokuphepha ezindaweni zabo. Njengo-Local Authority siyawa-conduct ama-inspections kulezi ndawo, kodwa kangisho ukuthi asinawo ama-resources enough ukuthi singahlezi njalo sikhona kulezi ndawo ngalesikhathi abantu bephula imigomo. Kodwa-ke siyabagqugquzela bonke abanikazi bamakhaveni noma nje ezinye indawo ezihweba ngotshwala ezinamalayisensi agunyaziwe KZN Authority ukuthi balandele yonke imigomo ebekiwe ngoba ilayisensi inama-conditions. Bavale ngesikhathi bengavumeli futhi ukuthi kungene iy'ngane ezineminyaka ngaphansi ka-18. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Mbukele ke sithi shwi ey'tolo siyabuya ney'ndaba ungayindawo. Mbukela siphinde sikwamukele iy'ndaba enze 1KZNTV ake sibheke lezo y'ndaba ey'hamba phambili osukwini lanamuhla. I-I-Apemo ifuna kubuye isikhathi Sewashi.Kwethulwe Olokusiza abafuyi. Sesingundinga sithebeni saguga esadilizelwa indlu. Mbukela ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-17.20 maqhathaniswa nedola libo 20.32 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 17.23 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide libiza 1,704.99 cent i-ounce ukuthi uwena ngahluziwe ube $99 10 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu loSuthu limabheshankono uBrandon Truther ulobizela ukukhokha isibhongo aliphaxabule iqembu leLamontville Golden Arrows njengoba labashaya kumdlalo womkhaya ngesizini edlule. Umdlalo wokugcina phakathi kwalezi inkunzi waZulu-Natal kwakungoweligi ye-DStv Premiership ngokuphela kwesizini edlule ngesikhathi i-Arrows inqoba ngamagoli 2-1. uTruther uthi impela bafuna ukubuyisa izinduku uma lamaqembu esetholene phezulu kumqhudelwano wakwaZulu-Natal iPremiers Cup ngasekupheleni kwalenyanga. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele singakube sikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.